Lezi indaba zohora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze kusihlwa nje. These countless chats between you and Mr. Nku show a picture that's totally different to what you told us, which is that he was just your informer. Namhlanje ikhomishana kaMadlanga ipheke ngembuzo inhloko yamaphoyisa omgwaqo eGauteng uSamuel Mashaba ngezidakamizwa ezashaqwa amaphoyisa eArlington ngo-2021 kanye nobudlelwane bakhe nabantu abafana noTumelo Nku. Sibophe abangaphezulu ka-40 esibabophe kule nkampani kodwa sizwile futhi ukuthi kukhona bebengakafika bebezofika ngo-10. Kuthola abantu bokufika abakuleli ngokungemthetho ngesikhathi kugaselwe enkampanini ezehlukene entshonalanga yePitoli kwaphinde kwaboshwa abaphathi abathathu ngemva kokuthola ukuthi kwephulwa ke imithetho kule nkampani. So I can agree that he's very frustrated and he believes that he's entitled to bail. Brian Mokhothi kuzomela yalinda amanye amasonto amabili ukuzwa ukuthi ngabe inkantolo izosilalela nayo isicelo sakhe sebheli esisha ngemva kokuchitha kwesicelo sakhe sebheli sokuqala ngesonto ledlule. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehola lesikhombisa ezinqqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC le high. Igama lami nginguDaud Phungula kanti uza kwethu ositolekela ngolimi lwezimpawu sinoviyo fihlane. Mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili kusihlwa nje. Ikhomishana kaMadlanga ibisabhekene nenselele namhlanje ngesikhathi ihlalele kubufakazi benhloko yophiko lwamaphoyisa omgwaqo eGauteng uChief Samuel Mashaba. uMashaba ungomunye wabahlonywa ke ngembuzo odabeni lomthamo wezidakamizwa lezigidi zamarandi ezabanjwe eArlington ngo-2021 ezagcina zinyamalele ngendlela engaqondakali. Obekwenza ke ikhomishana ithwale kanzima kungenxa ukuthi uMashaba iningi lezimpendulo zakhe ubetshela ke sithangama ukuthi akasakhumbuli lutho. Hola ubufakazi kukhomishana uAdvocate Lee Sikels Ncube uhluleke wancama ukuthola incazelo ecacile kuMashaba obelokhu emile kwelokuthi akasakhumbuli lutho okwakuyizingxoxo zakhe zeWhatsApp noTumelo Nku. Namchaza njengomthombo wakhe othembekile okwazi ukumhlinzeka ngolwazi olubucayi olusuke lidingwa ngamaphoyisa. Kwenye izingxoxo zakhe noNku kuvela lapho bekhuluma khona ngothile owagcina enqatsheliwe ukugibela endizeni yayisuke eAmsterdam nokwaphoqa ukuthi izinhlelo zabo bazihoxise. Akakwazanga ukugagula igama lomuntu ababekhuluma ngaye engxoxweni yabo. I'm going to suggest to you, Chief, that you do remember what it is about. It is a very specific conversation about somebody that was they were expecting somebody to come and the person was not being allowed on the flight from Amsterdam. And you knew about it because it's being sent to you. So clearly you had to do something. Because otherwise, why would it be sent to you? You needed to be notified that this person didn't make it onto the flight. Honestly, I cannot remember this one. You are untruthful because you see that all these chats between you and Mr. Nku, and this is a point that was made by Commissioner Baloyi yesterday. You see that these countless chats between you and Mr. Nku show a picture that's totally different to what you told us, which is that he was just your informer. That's why you purport not to recall any of these chats or the content of these chats. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sizoze siqhubeke ngolwesithathu olizayo. On many things. Omunye walaba abasinde ngokulambisa isigamekweni sokudubula esisanda kwenzeka eCleveland eGoli uthi ngeke ukhohle umzuzu abhekana ngawo ngqo namadoda ayephethe izibhamu ezinkulu. Kulesigameko kudlule emhlabeni abantu abayi12 kwathi abanye balimala.
Okuqhuma kwesibhamu amahlandla amaningana kwazamazamisa imijondolo yaseJampasi. Izakhamuzi zithi selokhu kwathi inhlo ayikaze zilizwe izulu lezandla lidumela eduze kangaka. Abanye bathi yize ukufa kwasekubagqolozela emehlweni kodwa bacabanga ukuqoqa amasaka nabo baphindele emazweni abavela kuwona. Nginengane ziyafunda esikoleni, yabo, kumele ngibheke ingane. Laba basinda ngokulambisa kulesigameko bathi okwenzeka bayokuxoxela amagwaba bechobana. Omunye wabo uthi wayilahla ngokuthi aphumele ephandle umezwa kuqhoma isibhamu kwabuyithelile umsobho eswayini. Uthi kwanele kwahlangana amehlo nowayephethe inhlokohlela yesibhamu yasho inganono. I tried to run. I felt something hot on the knee. That's where I realized, no, I'm shot. Lona uthi manje kunenhlamvu ebhajwe emzimbeni wakhe eyangena ngesikhathi edotshulwa. Uthi manje amaphilisi sekuyiyona ndlela yokuxosha inhlungu eyisuke insontsotha. This bullet, which is above the knee, it went through, but it was stuck on the outside the bone. So it was easy for them to get it out. They removed it, but the lower one, the bullet which is below the knee, is like it's stuck somewhere. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseCleveland eGoli. Kuthola abantu bokufika abakuleli ngokungemthetho ngesikhathi kugaselwe enkampanini ezahlukene entshonalanga yePitoli kwaphinde kwaboshwa abaphathi abathathu ngemva kokuthola ukuthi kwephula imithetho kule inkampani. Lona bengumkhankaso wokubheka ukuthi ingabe le inkampani zawulandela na umthetho. Phakathi kwezinye zezindawo ezilondoloza impahla okugasele kuzo iziphathimandla bekukhona naleyo kupakishwa kwemikhiqizo yemithi namaphilisi entshonalanga yePitoli. Lokhu kugasela ke kuhloswe ngakho ukubhekisisa ukuthi abaqashi bayahambisana yini nomthetho wokuqasha nokubhaliswa kwezisebenzi okubalwa phakathi nokubhaliswa kwazo ngaphansi kwe-UIF. Kugcine ke sekushaqona labo abebekusolakala ukuthi bakuleli ngokungemthetho kwaphinde kwaboshwa nabaphathi bezinkampani ezahlukene ngokwephula umthetho ophathelene nabo kufika. Ngaphezulu ka40 esibabophe kule nkampani kodwa sizwile futhi ukuthi kukhona bebengakafika bebezofika ngo10 and sisazobuyela kubona nangolinye ilanga ukuze sikwazi ukuthi izinto abazenzayo ezirong sikwazi ukuthi sizivimbe and nabo babone ukuthi umthetho uyasebenza and kufanele bayeke ukwenza lento yokuthi baqasha abantu bokufika abangaphandle abangeke emthethweni kube kukhona abantu baseningizimu Afrika okufanele ngabe bayabaqasha. Kwenye inkampani okugasele kuyona iziphathimandla zisola sengathi abanikazi bayo balunywe indlebe ngomkhankaso wokugasela njengoba ngekho emsebenzini ezinye izisebenzi ziphumeza baleka kuba nje ke osebenza njengemanager ogcina esitokisini. 30 minutes before sifike batsheliwe kwathiwa babaleke kusho ukuthi la phakathi kwethu kukhona batshelile ukuthi sesiyeza sizala and okuyenye yezinto esizokwazi ukuthi sidile nayo sikwazi ukuthi siyiqede ngaphakathi kuthina. Abanikazi bezinkampani kulindele ukuthi babhekane nezinsolo zamacala ahlobene nokuqasha bokufika abanganamaphepha. Lo mkhankaso kuzoqhubeka kulezi inyanga ezizayo kanti kuzokwengezwa nezinhloli ezizikulungwane eziyishumi. Ozibiza ngosomabhizinisi waseNorthwest uBrown Mokgotsi sazoqhubeka nokugcina esitokisini amanye amasonto amabili ngaphambi kokuthi azwe ngesicelo sakhe sebheyili. Abameli bakhe batshela inkantolo yemantshi yaseGoli ukuthi bazokwethula ubufakazi obusha kulesi sicelo sebheyili sesibili. Umokgotsi ubevele kafushane enkantolo yemantshi yaseGoli kulandela ukuthi imantshi uAnnelise Tlhapi echithe isicelo sakhe sebheyili ngeledlule ekhala ngokuthi umokgotsi uhlinzeke abaseshi ngekheli okungesilona lapho ahlala khona. Namhlanje abameli bacele ukunikwa elinye ithuba lokufaka isicelo sebheyili esisekelwe ngobufakazi obusha. Matter has been set down today for a disclosure. The state has prepared a CD and the state is handing over the CD to the defense, which is the disclosure of the docket and as well as the charge sheet. Your Worship, the instructions that we hold this morning, Your Worship, is that the matter be transferred back to the bail court. The instruction that we hold, Your Worship, is that we intend on bringing a bail on new facts.
Abameli bathi ubufakazi obusha buhlobene nokuqinisekiswa kwekheli likaMokgotsi emva kokwehluleka kwabaphenyi uqinisekisa ikheli lakhe phambilini. Yes, I can agree that he's very frustrated and he believes that he's entitled to bail. It's rather unfortunate that I did not have too much time to engage with him, but you can see from, when you look at him that he's not satisfied. uMokgotsi ubhekene nezinsolo zamacala obugebengu nokwephula umthetho okuhlanganisa nokuthi wakhuluma amampunge ngokuthi kunabathile abebezama ukumsoconga eFosloras. Icala lihlehlisela umsombuluko omhla zingama-22 kulenyanga. Inkantolo ephakeme yaseGoli ehlele Palm Ridge ihlehlisele mhla ziyishumi kuNcwaba icala elibhekene noTiffany Mick lokubulala indodana yakhe uJaden Lee eFleurhof. uTiffany Mick ubonakale echiphiza izinyembezi ngesikhathi kuqala ukulalelwa kobufakazi obethulwe yiphoyisa uSergeant Rito Ngobeni nokuyiphoyisa elalihola ithimba elalithungatha uJaden Lee. uNgobeni akazange achithe isikhathi ulandise ngokwenzeka ngosuku okwabika ngalo ukuthi kunyamalale ingane. The only time she raised her voice was when she was arguing with the security guard. And when she was telling me that I should not listen to the security guard because the security guard is taking ganja. She told me that when the security guard was telling me that, okay, I saw the child was there. She said, Sergeant, don't listen to this security guard. This security guard is smoking ganja. uNgobeni uthi bachitha isikhathi esiningi bezama ukuthola ulwazi konogada bendawo okwakuhlala kuyo uMick. Before the photo showed, I mentioned the name of the child that we're looking for this so-so child. And then the security guard said, yes, I saw the child when the transport dropped him off. uNgobeni uqhube wathi indlela yephole ngayo uMick yayishayisa amakhala njengoba esesebenze iminyaka ebhekana namacala afuze lawa. To be honestly, as I've indicated that I've been 16 years in the service. That was my first time seeing someone whose child is missing who was so calm. That was my first time. She was not panicking. Umsolwa kuleli cala usamile kwelokuthi yena umsulwa. Mbukeli sathi ku eyitolo siyaba nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu. Bukela siphinde sikubingelele sikwamukele ezindabeni zakusihlwa sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngeke kuzo sicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo wazo. Umengameli uCyril Ramaphosa usememezela ukuthi ngonyama yesizwe samaNdebele uMakhosonke Mabhena izohlonishwa ngomngcwabo okhethekile osesigabeni sokuqala. Inkonzo yokutshala lengonyama izobanjelwa enkundleni yezemidlalo eSolomon Mahlangu kwaMhlanga eMpumalanga ngemva kokukhuthama kwayo ngoLwesibili. Ingonyama uMakhosonke wesibili ichazwe njengomgqugquzeli wobumbano nentuthuko ezizweni zonke. His Majesty will take place at Solomon Mahlangu Stadium kwaMhlanga Mpumalanga on Sunday, the 14th of June. The proceedings will include ceremonial elements to be provided by the South African National Defence Force. President Ramaphosa has directed that the national flag be flown at half-mast from tomorrow, Saturday, the 13th of June, to Sunday evening, the 14th of June. Siqundo somndeni ukutshalwa kwengwenyama ukuthi kuba yinto eyokwenzeka kanjani yenzeke nini ukufikela lapha kubizwa khona isitshaba ukubana isitshaba sizokubhodla emswaneni ngemva kwalokho ke kulapha kutholakala khona amagama azokutsho bonyana ukuya phambili isitshaba siyokuya njani ukuya njani phambili kwesitshaba kutsho bonyana ngubani ozokuvezwa esitshabeni njengozokwelama isikhundla. Abaholi bendabuko emkhandlweni yahlukene yasebukhosini eLimpopo bahlangene ke nephinde likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ePolokwane. uMashatile kophinde abe usihlalo kwethemba longqongqoshe ezindabeni ke ezithinta abaholi bendabuko ubaluleke izindlela zokuxazulula izinselelo ezibhekene ke nokuholelwa kwalabaholi. Mashatile ukhuluma ngodaba olukhathaza abaholi bendabuko nabamakhoyiseni ngokuphothula komqingo wencwadi esiqondiso okulindele ukuthi ibe uhlaka lwenqubomgomo ezokweseka imikhandla yamakhosi omdabu. The handbook
for traditional Khoisan leadership is still pending full concurrence from all provinces. We are awaiting inputs, and we hope that those will come sooner. We will try and push provinces that are behind. Njengamanje lesifundazwe sisodwa sihlezi namacala ngamakhulu ayisithupha neshumi nanhlanu phambi kwezinkantolo aphathelene nezingxabano nembango kwezobuholi bendabuko. Limpopo has established investigative committees and continues to process recognitions, document genealogies, and resolve succession matters. Labaholi baphakamise izinselele ezahlukene ngesikhathi kuqhubeka lezingxoxo. We want standardization of every issue that relates to royal leaders because it has been practiced differently in other provinces that are doing this. Our province that is doing this. So we want standardization. So abaholi bendabuko nabamakhoisan esifundazweni banconywe ngokuqinisekisa ezokuphepha ngesikhathi sokusoka. Usihlalo wekomiti lasephalamende elibhekele ukusebenza kwamaphoyisa uIan Cameron uthi akayiboni into ezovimbalela ikomiti ekuthini liphenye ngokwebeka kwendodla zemali ngamadola asemelika eplazini elikaMengameli wezwe iPhalaphala nakuba sekusungulwe ikomiti elizophenya ngokuxoshwa kukaMengameli. Kwaleli sonto uphiko liphenya ngamaphoyisa eIP kanye neSAPS bavele phambi kwekomiti ngendlela okusingathwa ngayo udaba lwepulazi likaMengameli iPhalaphala. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Kachala wexwayise ngobumqoka bokuthi lolu daba ludinga ukukhulu ukucophelela njengoba iIP kungelona uphiko linamandla ukuthi lungenele lugamanxe odabeni lwePhalaphala. That this inquiry will get conflated with the impeachment inquiry. Because originally, the conversation in the first sitting was about the relationship between SAPS, the SAPS disciplinary process, and the IPID investigative process. Usihlalo wekomiti lamaphoyisa ePhalamende naye uxwayise ngokuthi badinga ukucophelela bangaphindaphindi umsebenzi wekomiti elisungulelwe ukubhekana nodaba lwePhalaphala. I understand that the impeachment committee has quite a wide range of terms of reference, and that they would typically also interrogate parts of the management or coordination of the South African Police Services disciplinary process. Phoyisa lihlela ukubizela phambi kwalo uMajor General Wally Rhoda owayingxenye enkulu ngophenyo lwePhalaphala ukuzophendula eminye yemibuzo. Ubeka ithemba lawo enkosini umndeni kaZenandi Chilwane okusathungathwa isidumbu sakhe ngemva kokuthi imoto abebehamba ngayo noGodfrey Virgo kanye noTintswalo Khoza ngeintatha zangesonto iphaphalazo yayokhalakathela emfuleni wayingwenya eMbombela. Amathimba abatakuli asejube indize nophephele emhlane ukuthungatha isidumbu sikaChilwane ongakatholakali noma ke ongakatholakali namanje. Lize lashona ilanga umndeni kaZenandi Chilwane osendaweni lapho kuthungathwa khona isidumbu sakhe. Bekuqhuma umkhuleko njengoba umphakathi waseMbombela ububambene ngezandla nomndeni kaChilwane ohlalele ethembeni lokuthi uzotholakala njengoba sekuphele izinsuku eziyisithupha kuthungathwa isidumbu sakhe. We started using the drones. On the first day when we were here, we managed to get the car, we dived, we took out the vehicle and the two people there. Then after that, we started using the drones. Then we also got the EMS helicopter from Mpumalanga. They assisted us a lot. They were here yesterday, they were here this morning, and they searched the river force all the way down to the Kanyamazan N4 bridge. Unfortunately, they didn't find him. Umndeni kaChilwane ubonge ukwesekwa kulesikhathi sinzima kodwa abuye aqhakambisa nokuthi unethemba ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ummangaliso kulolu phenyo. We feel very much comforted by the love that we're receiving. We feel very much strengthened. We're not alone, and we really depend on the power of God to comfort us. I think if we didn't believe in God, we would be lost and heartbroken, sleeping on the ground, rolling on the floor. But we are very strong. We are very optimistic. Uphenyo lokuthungathwa kwesidumbu sikaZenandi lizoqhubeka nakusasa. Bukela uma sibuya itolo sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu ukhushula msima. Kwayitoko
bezombukela ukuthi siphinde sihlangane sisho sithi khona umsingo obandayo engxenyeni sempumalanga emva kwalo amsinga amancane nje amathubi kakhulukazi oguneni ngaseningizimu ngale kwaloko thanda ukusikaza ngamafu mobuyonke engxenyeni ke esenkabeni sisho sithi ke nakusasa singaqhubeka silindele kube bafazi bethu binyama kwaZulu Natal ohambisana namancane nje amathuba emvula kuba umkhemezelo mongene nqonqemeni sitaba esilapha empumalanga nokho asakhona lamathuba ngaseningizimu oguni ke olapha Eastern Cape ngale kwaloko ngingasikaza ngamafu ke kwezinye indawo esentshonalanga sisho sithi ke iSouth African Weather Service isixwayiso sesigaba sokuqala sokuthi ke nganoma ungathanda ba namandla enyakatho ikakhulukazi ke lapha Eastern Cape kanti ke nolondle ngathanda nje ukugupha amagagasi aphezulu mongena lapha koGqabeka koPort Fred kube isimo esifanayo futhi ke nakusasa kanti ke siyasho sithi ke masibheka ngokwefundazwe siqala ikakhulukazi ke eGauteng kabande kuseni ke ikakhulukazi engxenyeni ke ezimaphakathi emini khanokho thanda ukuba phakathi esifundazweni saseGauteng benjalo indaba mongena ikakhulukazi ke esifundazweni esingasenyakatho kuyabande kuseni nokho futhi male emini mongena lapha koMesina asabe siyongena empumalanga sisho ngokungena amahloni ukuthi ke kuyabandi kakhulukazi lapha ko-MLA ekhathini zasekuseni kodwa ke emini lithanda nje ukuba phakathi nokho futhi manje mongena koSikukuza ngisho ngithi ke noma ungena kwaZulu Natal ibe njalo indaba mongena koNkosikade ko-Underberg koBhula kuyabanda koMnambithi koBergville kodwa emini likubuza ukuthi majazi mangaki kuthanda ukubanda mongena eMaritzburg sisho sithi ke noma ungena eEastern Cape emini kusasa kuyabanda kuzo zonke indawo kodwa ke kuyabanda kakhulu ke ekhathini zasekuseni ungaqoka nje izinto ezingafudumeza zibe njalo indaba mongena ke ikakhulukazi lapha eWestern Cape kuyabanda mongena ke kulesa sifundazwe likubuza ukuthi majazi mangaki futhi ke noma ungena emini kakhulukazi lapho uBufort wasiyongena enyakatho koloni sisho sithi ke kuyabanda mongena eCalvin ekseni emini nokho kuyabanda lapho koCalvin koKurman lithande nje ukuba phakathi yongena koLesefrestata sisho sithi ke kuyabanda mongena eQoqo Phutaditshaba nokho emini ngathanje nje ukuba phakathi kodwa koBloemfontein libande ngokuphakathi sambe siyovala kakhulukazi ngesifundazwe sase North West sisho sithi nakhona kuthande nje ukubanda ekhathini zasekuseni emini akufani ngivukele ngithi ngiyayithatha indaba enosuku obuhle. Asibonge Mvuka Msima ngambukeli sizibeka lapha ebese kuphathela zona kusihlwa hlangabezwe kwethu kusasa nezindaba ngolimi lwesiXhosa. Bukeli. Sale kahle.